أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela uAllah umdali wethu angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uthi umdali ungaxubi iqiniso namanga. Wala talbisul haqqa bil batil. Ungaxubi iqiniso namanga. Wataktumuna al-haqqa bese niyaligubezela iqiniso wa antum ta'lamun nibe nilazi. Bafowethu, iqiniso sizolikhuluma noma lingaze libabe, noma lingaze libe nzima, noma lingaze libe buhlungu kangakanani, kodwa iqiniso sizolikhuluma. Ake ngiphinde futhi ngikhulume nalabantu laba bemashmash. Hey mfowethu, hey dadewethu, wena ongabafuna bokufika. Ngifuna ukuthi namhlanje wazi ukuthi alikho izwe eliyimele. Labantu laba bokufika ongabafuni, upetrol lo owuthela emotweni yakho, omunye wakhona uphuma eNigeria. I-oil le kwenziwa ngayo upetrol. Igas le njengoba izi-gas endlini, liney'tofu ze-gas ezindlini, lo gas loyo ibuye eMalawi, ibuye eTanzania. Igolide nedayimane libuya eDRC Congo, Democratic Republic of Congo, ukuthi lize la. Kuya importwa, kuya exportwa, kuyahwebelwana. Ugesi lo ukhanyisile njengoba kukhanya manje lapho kwakhe endlini. Lo gesi loyo usupply eMozambique, iMaputo. Subhanallah. Irayisi lelo lidlayo, ama-fruits and vegetables la esiwadlayo abuye eZimbabwe. Hayi wonke, kodwa neZimbabwe iyasupplya nayo. Ngezimbiwa phansi, iy'tshalo ney'thelo. Uma kungavalwa wonke lawo mazibuko layo, uzoba yini wena use-South Africa? Ngoba uyawudinga u-oil, awukho eSouth Africa. For i-petrol, for i-diesel, for i-paraffin, uyayidinga i-gas. Imoto zenu zinamabhetri. Le Calbert leyo ehamba ngamabhetri ibuye eMalawi, enye ibuye eTanzania, enye ibuye eZambia. Le substance lo kwenziwa ngayo amabhetri. Subhanallah. Ake nivula amehlo bantu bakithi. Uma kungavalwa wonke lawo mazibuko layo, leli tiye leli wena oliphuzayo, lelo tiye lelo litshalwe eMalawi, ukuthi wena ukhona ukuphuza itiye. Ikhofi leli wena oliphuzayo, ukhokho wakhona ikhokho iqhamuke eCameroon. Alikho izwe eliyimele. Abaholi bethu njengoba bethi abangaxoshwa kabuhlungu kanje abantu bokufika, asali ukuthi abantu abanganamaphepha vele kumele babe namaphepha bala ngokungemthetho, asikwali lokho. Kodwa mase nikhipha amagama wokuthi abahambe bonke abantu bokufika, iyabhimba lapho ingane zakwethu. Kuyasizwana, kuyahwebelwana, import and export. Sometimes kubuhlungu ukungaya esikolweni. Imfundo iyadingeka. Mina ngifundanga ukufika kuphi, kodwa ngomusa kaMdali lo anginikeze wona, okuningi ngokufunda kwami iQuran, ngokuba kwami yiMuslim, kuvulile umqondo wami, kwawavula amehlo, ngabona izinto on a different perspective. Ake nivula amehlo ingane zakwethu. Inyanga mayiphela, uthathe i-TV ngesikolodo, uthathe imoto ngesikolodo, uthathe ukudla ngesikolodo, indlu ohlala kuyo ubhadala ibond. Lo muntu lo owenza ukuthi wena ukhona ukubhadala wonke lama bills,
sekuthiwe akahambe wena awusasebenzi. Angeke ungizwe athi thatha naye imali hamba ubhadala. Angeke uphakele umthakathi athi thatha naye imali hamba ubhadala. Angeke uJacinta athi thatha naye imali hamba ubhadala. Angeke ufele emntwini athi thatha naye imali hamba ubhadala. Angeke uKhumalo athi thatha naye imali hamba ubhadala. Uzohamba uyenze imashimashi, mabahambe ntambama ilanga lishonile, inyoni ndiza lapha phezulu, kodwa mayisiyomile ifuna amanzi iyabuya ize la emhlabeni. Ingaki isiZulu sithi zibanjwa la iphuza khona. Sizowakhuluma amaqiniso. Lento eniyenzayo bafowethu nina bemashimashi yinto right leyo, kodwa niyenza ngendlela wrong. Anginiphindele, lento eniyenzayo yinto right, kodwa niyenza ngendlela wrong. Nizama ukubonisa ukuthi lelizwe leli alinamthetho ngamanye amagama. Nizama ukusho kanjalo. Nizama ukuthi umsebenzi wamaphoyisa anuwuboni. Nizama ukuthi umsebenzi wamasotsha awukho. I-army la eSouth Africa ayikho ngamanye amagama. Ngalento leni neniyenzayo. Nifaka izwe kwenkulu ingcindezi. Niletha indlala, niletha ububha, niletha intupheko, niletha ukuchitheka kwegazi la kulelizwe leli egameni lokuthi nina niyalungisa. Ngiyakuphindela wena ohamba leyo mashimashi leyo. Ngithi mina uzoyihamba imashimashi, ukhankalaze, utoyitoye, ubonakale kumabona kude. Kodwa ntambama mawubuyela ekhaya, umfazi ulinde wena nezingane balambile. Lo muntu lo ade faka isinkwa kwakho uthi wena kahambe, awusasebenzi, ubulawa indlala. Ungizwe nophakela umphakathi, baphiwa imoto phambi kwenu, baphiwa imali phambi kwenu. Wena uphiwani njengoba ula kumashimashi? Abakho abantwana badlani? Owakho umndeni wondla ngani? Ngoba lo muntu lona akade kuhuye owenza ukuthi umndeni wakho wondliwe, uthe wena kahambe. Akekho umuntu osuka ezweni lakhe la wezephethe isiphaza shop, wezephethe isitoro, akekho noyedwa. Bafike la kwaba yini nina ma South Africans enibaqhashisayo ukuthi ungayifaka icontainer la emzini wami ungibhadale leyo 4,000 rand ngenyanga. Njengoba usutha kahambe le 4,000 rand adithola every month uzokunika yini ungizwe? Uzokunika yini ukuphakela umphakathi? Uzokunika yini uJacinta? Uzokunika yini ufele emntwini? Uzokunika yini uKhumalo? Bazodlana abantwana bakho. Ngisaphinda futhi zonke lezitoro lezi ezivaliwe, abantu ade besebenza lapho badlani sikhuluma nawe kumanje. Bangakade besebenza seningosha belungu babo nina nathi abokufika bahlele emakhaya. Niyabondla yini nina enithe abelungu baba bahambe? Niyayondla imndeni yabo, niyazondla yini ingane zabo? Qiniso libhlungu, sizolikhuluma libaba linjalo. Nonke nina enikumashmash angeke ungizwe nophakela umphakathi, nophakela umthakathi, noJacinta, noKhumalo, nofele emntwini. Angeke baze banondlele ngisimndeni yenu, angeke bakwenze lokho. Bazonisebenzisa kuphela, kodwa bona ezabo izisu ziyakhukhumala ngoba bona abalali bengadlile, imndeni yabo ayilali ingadlile. All at your expense. Qiniso libhlungu liyababa, kodwa sizolikhuluma libaba linjalo. Ekugcineni bonke labantu abanenzisa abaletha lentupheko ezweni lethu, abaletha lobubha ezweni lethu, abaletha lokuchitheka kwegazi ezweni lethu, angeke baze banondle nonke nineni lapho kuleyo mashmash leyo. Okokuqala leyo mashmash leyo ayikho emthethweni. Mina ngazi ukuthi la eSouth Africa kunomthetho ukuthi mangabe sizomasha kufanele sicela imvume kwimeya yedolobha noma whoever lo phethe noma kuminister, kodwa kumele siyithole imvume. Angikhumbuli mina kuthiwa imvume yemashmash itholakele.
nenza konke nikwenzayo ngenkani ngoba nifuna ukutshelwa, anifuna ukuboniswa. Kulungile, yenzani bafowethu, kodwa nazi ukuthi izwe niliholela ophathe egameni lokuthi niyalungisa. Sengathi umntala angasivula amehlo, asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.